UJehu wenza iplani manje ubutha labantu bakabasizwe saka-Ahabi, yaba ukuthi yabahlanganisa. Leli Bhayibheli wabiza the worshippers, abadumisayo ethempelini likaBhali, yababiza uthi, "Hlanganani, buyani, sikhulume indaba, sizokhonza uBhali." Kodwa kwakungasiqiniso lela yelisho, kodwa wayenza iplani phezu kwempilo zabo ukuthi nakanjani akhona ukubathola. Uthi, "Buyani nina ba-worshippers bakaBhali, sihlangane." Ukhuluma ema ukuthi u-Ahabi umkhonze kancane uBhali, kodwa mina Jehu ngizomkhonza kakhulu. Bajabula, bafa, bagijimela khona, bathi, "Nawu umholi right esimfunayo emva kwaka-Ahabi." So basondela. As basondela, Jehu knew ukuthi wayephezu kwabo. Egameni likaJesu Kristu, haleluya. Wabakhohlisa, beza. Verse 19, so iBhayibheli lithi, "Ngibizeleni abaprofeti bakaBhali nama-worshippers akaBhali nabapristi bakaBhali. Let none be missing." Makungashodi noyedwa. "For I have a great sacrifice to make." Ubatshela manga ukuthi ngifuna ukusacrifice, ngisacrifice enkulu, ngisacrificele uBhali. So sondelani nonke, bapristi, ba-worshippers and everyone elidumisayo, buyani nisondele, mina ngifuna ukunikeza uBhali udumo egameni likaJesu. Haleluya. So uyababiza, leli Bhayibheli ngamanga wababiza, leli Bhayibheli basondela bonke. So uthi makungabikho oyedwa ozosala. Uyinkosi lomuntu okhulumayo. Leli Bhayibheli uJehu wathi, "Let no one be left behind." Nonke nize egameni likaJesu Kristu. Leli Bhayibheli bamemezela, beza bonke, basho ukuthi uJehu uzonikela i-sacrifice kuBhali. So uJehu wayethumile, wabheka, wathi, "Uyabona, singabulala izihlobo zika-Ahab, singabulala abangani baka-Ahab, singabulala ifemeli ka-Ahab, but now ama-worshippers, people who will magnify uBhali." Masikhuluma nge-worshipper, sisho ngomuntu okhulisayo, umuntu ophakamisayo, umuntu, uma umuntu ephakamisa into, umuntu omemezela into, umuntu oyenza ukuthi ithande kakhulu, umuntu oyenza ukuthi bayifune kakhulu. So iBhayibheli wathi, "No worshippers, I cannot leave them. I want them. Ababuye bonke abaworshipper under the name God. Let them come. I want to sacrifice." IBhayibheli babefika, azange kube yi-sacrifice. Wayazi ukuthi ngidila nalo moya. I want the place to be clean. Leli Bhayibheli babefika those worshippers, leli Bhayibheli he killed them. Nabapristi bakhona wababulala, nama-worshippers wakhona wababulala. Leli Bhayibheli akekho noyedwa owasala. Ekagcokiswe nje namavesti wakhona nama-attire wakhona, kwangathi ngiyababona bebahle, besho ukuthi kuzosacrifice kuqala, begcoke kahle, bebahle. Oh, uJehu uza nekulahlekeliswa kuJehova. Bayeza, basho ukuthi la we have come to worship our king, our God Baal. But iBhayibheli besahlangene lapho egameni likaJesu Kristu, haleluya, begcoke kahle njalo, bangazuthi bacasula kakhulu vele, besho ukuthi esibahle. But uJehu wathi, "Eish, eish, yabona manje, so ningidina kakhulu." Wabiza 80 wamadoda, wathi, "Buyani nani madoda, niyani, ozovuma nje kuphinde noyedwa, ngiphezu kwakhe, ngizombulala. Vimbani, nifake inkemba kuwo wonke ama-worshippers nabapristi bakaBhali." Ngoba bazalwane, the worshippers, the people who keep on speaking about Baal, batshela abantu. The worshipper is somebody okhulisa lento. Uma sithi siworship uNkulunkulu, sisho ukuthi, "Inkosi, siyakudumisa, sikwenza mkhulu, Baba." As we worship him, simenza mkhulu. So wayezoba mkhulu Baba, kanti uNkulunkulu wants to take over ngamandla akhe. So he decided ukuthi, "Let me complete this whole project ngoBhali. Makasuke uBhali, then God will be saved." Egameni likaJesu, haleluya. Ngifuna ukuthi nawe namhlanje, just destroy anything that makes you worship this Baal. Destroy labapristi bakaBhali. May God destroy for us the worshippers of Baal. Bonke abaphakamisayo, yabona kulabantu abazophakamisa into, uzoze uyithanda, uzoze ungene kiyo, beyisho ubuhle bayo, beyiphakamisa ngomoya nangeqiniso, then uzofika nawe ungenile wayibheka nje, wathi, "No, I will never allow them. They will praise this demon elingubhali and people will go to them. I want to finish the work that Elijah started." Isikhathi sokuthi kuphelelise umsebenzi ka-Elijah. Let there be no one oseduze kukaBhali, noseduze kuka-Ahab, noseduze kukaJezebel. Anything that praises this God, let them all die. Wabulala konke. Namhlanje senhliziyweni yami, there are people abakhona la abakhonza uNkulunkulu, but uBhali is disturbing them. Why aba-disturb? They have not killed the friends, the relatives, the priests and the worshippers zakaBhali. Kukhona intonyana zakhe ezilengalenga kibo. That is why abakhona ukuphuma gelekeke phakathi kwalezi. Khona izinto ezikhona ezikibo. Some of us kunamagama esinikwe wona kaBhali. Some of us sihlezi ezindaweni ezinikezwe amagama avela kuBhali. Sihlezi endaweni sinikezwe izikolo, zinikezwe amagama avela kuBhali. There's a worship of Baal. Ufuna ungafuni, imindeni ubiza uthi sakhele that Baal, uya-arise. Imindeni ubiza uthi siyifunile, that Baal will arise. Oh uNkulunkulu, bazalwane, ufuna whatever that you say i-magnify yena. Can you imagine? Ake nje singabantu bale ndawo, ake sesikhulume iqiniso and pray the truth. The place depend on us ukuthi le ndawo ilunge, ku-dependa kithi, akekho omunye umuntu. If you can deny this Baal empilweni yethu, sithi sathanalela egameni likaJesu, the place that we are in siyayishintsha ezweni likamoya. The name elithi sakhelwe, it's a name that brings Baal ukuthi abe ngaphezulu. When God eshilo, uyakhumbula lelanga ngabantwana bakaRehobo, bakaRehab, esekukhohlile, ngikhuluma ngabantwana balabo elithi iBhayibheli kwa-declarewa umkhulu wabo, khokho wabo, wathi anizuwakha nina, anizophuza wayini, anizojabula. Wa-declare izinto eziphikisa izwi likaNkulunkulu. Leli Bhayibheli, uNkulunkulu wasigcobela izibusiso, izinto ezinhle, umhlaba wakasekela, wasigcobela ukuthi sikhule, sande, sikhule, si-blossome, sikhanye, sikhazimule. uNkulunkulu, bazalwane, okhulisa izinto, akafuni ukukhuliselwa ngomunye uNkulunkulu, but in him we grow and we multiply. But uSathane ezo-declare the place ukuthi the place is sakhelwe amagama you will never build for yourself. That spirit sakaBhali. Yes, siyathandaza, baphumelela abanye, they've done it for themselves, but there are those who will be still bound under that spirit because kunale seed iyaphila. Sizothandazela uNkosi, deliver even our town, even our place. Baba, egameni likaJesu, ikhulule. Everything about this place has been declared by uBhali. Siphila ngaphansi kwephiko likaBhali. Sifuna ukuthi ake sithandazele. Kunezinto esizibona uNkulunkulu ezenza, kuphumelelekile kwezinye izindawo ngenxa yomthandazo. Ma uthi uyabheka from the very names edrobheni down school, uma kukhulunywa ngento edala, kukhulunywa ngento nje ebhorayo nevilaphisayo nengayi indawo, konke le ndawo wazithumbela yona uBhali, wathi ngizobusa la. I will even name the place. Uma sikhuluma ngegama, sikhuluma nge-character yale ndawo. Iba done because the character yayo isho ukuthi bidala. Sisendaweni la uBhali khona wasuke washiyelwa abaprofethi bakhe, wasuke washiyelwa ama-worshippers wakhe, wasuke washiyelwa iy'hlobo zakhe. Zimile nanamhlanje, ziya-declare ukuthi yabona la ndawo ngeke, la ndawo le seDullstroom, la seDullstroom la. throne in the name of Jesus Christ. I know He's operating emkhathini emhlabeni ngaphansi komhlaba, and we have power over that power. If Elijah could call fire over the sacrifice yakhe, umlilo wehlele phezu kwakhe namhlanje, nathi we can call upon the fire of God and destroy the Baal from the name Dasu to the name Sakel to the names osifunile. Zonke izinto ziyabheka amagama nje kuphela wazwayo ukuthi agcwele udlame. There's no God involved in those ways. When ubheka i-character kaNkulunkulu, ayisi-character yenkani, but i-character yokukhulisa, yokwakha izinto. Akusi-character ukuthi siyifunile. Ngesingisi we have demanded it. Demand, i-demand leyo siyifune ngenkani because we have toiled for the thing when God has really given us progress about this place. Egameni likaJesu Kristu we are going to lamagama can bind us. Kwezinye isikhathi kunabantu abanye bekuyibona lento iqhubeka, babeka i-darkness, okutshela kahle ukuthi idazule, ungaphaphi, ungayenzi nini. Ngikhumbula ukuthi sisaqala sifuna ukwakha, sisafika la sifuna kuhlala, singenandawo. Nami bengisahlala lapha e-260 lapho endaweni yabo-stress, so sifuna indawo yokuhlala. Sithe masithi sisubmitha nje la plan, ayizange itholakale, kwathiwa ilahlekile. Sayisubmitha kwesi-two, eyesi-two nakhona kwathiwa ilahlekile. Kwaba khona labakhulumayo bathi, "Ye, ningaphapheli la school, la akwakhiwa la." Wathi umfana sathi uyakha wakhuphuka, wakha ngamaplanka ngathi ufuna ukwakha into enconyana. Bathi, "Not la, lamaplanka lawa." Besingekho nesidingo ngokumele ngakuyela belfast, wathola ibhakabhaka, wakha la, ngoba la sizowakhelwa, wena umosha imali. I just want God to change that thing nanamhlanje egameni likaJesu. It has been standing for long, kwangazuthi ifihlakela ibonakala. Let all the names of Baal fall, all the beliefs of Baal fall egameni likaJesu Kristu. Let our place be delivered. Yabona, ungacabanga ukuthi ekhaya lakho wena ungabizi ngoBhali, but iyakubamba le ndaba, izokubamba le ndaba. There are opportunities uNkulunkulu awavulela umndeni wakho okumele ukuthi ama-opportunity abonakale kule ndawo, esebenza kule ndawo. Bantwana bakho, they have to go to Joburg, bashiye ikhaya mhlawumbe balithanda, bashiswe ukuthi la kune-declaration over the names of the things ezikhona la. Wenza sure Satan ukuthi name wrong zonke lezi zinto. So uNkulunkulu akasisize egameni likaJesu Kristu. As we are going to pray, let us know ukuthi facing nokudestroya every worshipper of Baal. Namhlanje wena ukhona endaweni kaso, you can be pleased ukuthi no, mina lekhaya la, but the declarations ezenziwe zakaBaal, they are binding you. Bazothi beshada abantu abakho, 1 2 3 bephuma, 1 2 3 babuyile, bona ngokuvisitha kanye, bona ngokuvisitha kanye, 1 2 3 sohlezi, so like asosebenze restaurant, so sebenze hotel. Yini? The declarations of God, the prophets that we have left behind, the priests esibayekele namhlanje, they continue to sacrifice. Kunezinto ezenziwa kule ndawo ngesikhathi yakhiwe le ndawo. There were sacrifices that were given esiba phezu kwawo, singena, siyaphuma, siphezu kwawo. Babambile, babambile, baqine, bathembile, bathi sithi akekho ohlala la elelokisha, sisacrifice ohlala la is not going to town. No one in this location will buy a house in town. Bayala, bayala, bathi, No." But God is a faithful God. When we deal with this spirit, God is going to deliver us from them egameni likaJesu. Yabona le moto wala lokuthi indlela ukuthi sithe nathi masisuka eDasco, akavumanga le moto ngoba nathi the same time indlela efanele awuvumanga le moto, sisukela singene edrobheni. But lo moya wathi at least ngoba ngiyabona ukuthi ngiyibamba, hambani emashishini, at least waze wakumnandi lo moya kuthi akakayi la edrobheni, baye emashishini. But the God that we serve, He made a turnaround. Sabuya khona la kule ndawo, bayiphapha, bathi, "Ha, njani uNkulunkulu wenzile? Jehova ethembekile." When you stand umthemba uNkulunkulu, God is going to move on your behalf. Akunadimoni, ngisho noma ama-sacrifice enziwa how many years, they have no power over the children of God. They have no right to rule the children of God. If when you allow God empilweni yakho, it's for your destruction. Uzolimaza wena, uzobulala wena. Egameni likaJesu Kristu. Haleluya. We cannot give. God will make a way. Bazalwane, thina kungenzeka asinawo amandla okushintsha igama lale ndawo, but if you can start in the spirit and change the name, ngeqala umoya, shintshe legama leli sisifunile, lishintshe ezweni likamoya. Ngiyakutshela, loNkulunkulu osebenzile kumoya as you pray, bese uyaqhubeka, uyaphelelisa, uyagijima, uyakubantu abanamagunya abahlebele ukuthi mara nithini ngale gama, nithini ngale gama. Yikho nje eyinto baqale ukubona nabo manje bavalekile, ngoba ezweni likamoya kuvalekile. Kudinga umzalwane ozoma afafaze igazi kaJesu, akhuluma amandla, believing in the God esimkhonzayo, ashintshe lento ezweni likamoya. Uyayishintsha kumoya, uthula, uthi du egameni likaJesu. Uyathula nje, ushaya phansi ngenyawo, uthi okusalayo ngiyanizwa nithi sakhele, ngiyanizwa nithi siyifunile, nakanjalo okusalayo I have changed it. Hey, esishintsha umoya, izinto ziyalandela ezweni lenyama. Uzozwa laba abafanele abangoba unawo amandla okushintsha lezi zinto lezi ezifuna zibhalwe. UNkulunkulu will touch them and they will change those names and your generation will live at peace. UNkulunkulu omusakasibusise egameni likaJesu Kristu. Inkinga, they left the worshippers of God. Devil worshiping ibusa ngamandla kule ndawo. People are worshiping the enemy, the devil. Iziyasuka manje every generation ezalwayo nabo abantwana. We want them clean, we want God to use them, but kuyasuka lento abantu badala, igijimela kulabantwana manje. But they want to use these children for ukuthi balethe kumnyama, so that everything must be done and done. Bazalwane, it depends on those who know their God. Ngisho mina, one man ongameli, ongathandaza egameni likaJesu. Hallelujah. One prayer of one man can change situations. Hallelujah, hallelujah. Ayidinga indawo sakhelwe had no church efuna uNkulunkulu, efuna ukukhona. That's why ama-attacks wethu are too much, because the place was ordained and every church efika la iba khona intwanyana nje, ibe khona intwanyana, uze bathi no, wena uzenza ngcono nganakobani nakobani basindisiwe, mara siyahlangana nabo endaweni. So because kudala bobani abashiywa abenza sure ukuthi they drag you to the place abayifunayo. Hey, blessed are those who will refuse egameni likaJesu. Siyala wale ngesibindi, understanding your God. Mina, I know my God, ngiyamazi uNkulunkulu wami. He is able to change things. Anginandaba nokuthi uSathane ucabangani. The mandate ubanike yona, the message, the mission akuthume yona ukuthi I must declare Jehovah, him and him alone, undiluted, clean as he is. Akhonzwe lo Nkulunkulu, bekhothame abanye uNkulunkulu, zivale izigodlo zobumnyama. uJehova efikile through prayer egameni likaJesu Kristu. Bazalwane, abobhali abafuneki bashiye, bamele ukubulala. Sizobulala lo bhali lo osinikeze ngisho namagama. Iphetheni ngala iyayibona la, iphetheni enye ongeke wathanda nawe ukuze umngane wakho avele endaweni ethize, uzomkhomba ilokishi lakini. No, it's another place, unless abantu abadakwayo baba ne-pride yokuthi hey, ngizomfaka kuphi, kuthaveni yiphi, ngiyomfaka kuthaveni yiphi, ngiyomfaka kuthaveni yiphi. Wena, what is it ejabulisayo kule ndawo? Mina ngithokozi until the place return to its position egameni likaJesu. Kwashiywa abobhali, namhlanje basakhonza uSathane, nanamhlanje basakhothama kuSathane, asasacrifice kuSathane nanamhlanje egameni likaJesu Kristu. Kukithi kuyisilwe impilo zethu, ngisho nasikhala ziningi ezinto ezenziwa nguSathane, abobhala. Sometimes kunye kubazali bakho bakutshela ukuthi le ngaphandle kwalokhu ngeke uze uphile, nangaphandle kokuthi ujike lapha, ushayashaya izandla lapha, ngaphandle kokuthi ube uthi uphuma phuma, ngeke uze. Phuma kulezinto zakho. They are delaying you. Kukhona owakufela, khona owachitha igazi lakho, khona owenza sure ukuthi impilo yakho iyasinda. Ngakho fanele ukhonze yena, yena yedwa, hhayi abanye onkulunkulu. Haleluya. Akafuni. Ngisho nokuzenzisa akakufuni uNkulunkulu. Khonze uthi umkhonze uqhubeka uNkosi ngisize nayo ipoint naku lokhu ngithi sathi ngibambile kufike lokhu kushaya 2 feet. Jehova, ngisize, shintsha icharacter yami egameni likaJesu Kristu. Akunabani okumele umshiye, even in your family. Clean nomndeni wakho, uthi nobody in this family, I will stand for it. Yabona, ukumela leyo ndawo kuyabiza. Sathane uzokuhlukumeza kwesinye isikhathi. Amagwala abuyele emuva when it comes to such things, futhi akusikugwala nethi nje inhliziyo engenalo uthando, ngoba uma unothando lomsebenzi kaNkulunkulu ungena nanoma kuphi and pray for such situation, intercede for the people of God, ngoba uthanda uNkulunkulu abamkhonzayo. Ubanxusele, ungasho ukuthi mina kimi or mina ekhaya lami, but pray egameni likaJesu Kristu. I don't want any God kweyami impilo, but I will make it a point ukuthi nakwamanye amakhaya there's only one God, through prayer, interceding for the people of God egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Akunabhali owasiza ubani ngoba instead ukwenza uhlukumezeke, uzithathe ukhathiwe, kwenziwe konke. These children bayafuna ukuphila kahle, but usathane soqalile bafaka umoya abantu abadala, benza izinto eziyimangala ukuthi how can umntwana azovuma this thing kuyenziwe empilweni yakhe? Uyafuna ukwenza kahle, but usathane ukufakile, and as amfakile ukufundisa ukuthi pretend wena, let them not see, wena uhlakaniphile, wena ngeke baze bakubone. Bakhuluma into ezomcindezela. That should remain the same ngenxa yokuthi siyekelele the priest of darkness, the worshippers of God. In the name of Jesus Christ, may God deliver us from that spirit. In the name of Jesus Christ, deliver our families from that spirit, deliver our children from that spirit, deliver the economy yaseDasu, izimali eDasu. People are earning just to live, just to survive. Bahola imali emele basurvivise kuphela, bakhona ukuthi nethi bayongena kwenye inyanga elandelayo, nakhona bangena bangasenalutho. Yes, sometimes they ignore, but the place esihlezi kuyo, sivumeni phezu kwayo? What have we allowed phezu kwale ndawo? So ungakasibusisi egameni likaJesu. Yebo, kusesanishiwe ukuthi angeke bashade, ngeke balotshole, ngeke kwenzakale nalokusalayo. Jehova, kuyaphuthuka sibabone bakhona elokishini. How much more abathandazayo bakhona elokishini? Uyababona sebafakile uthukwana, uyababona sekunomuntu unyaka ombonayo ukuthi hey man, she's getting ready to get married, but okusalayo ukuthi sekashadile. Sathana athi uyabuya la egameni likaJesu. Haleluya! Sathana, leso sikhathi phosela leyo ntsukwana, buyisela back ekhaya, uyabuyela futhi kunye isithupha. Ha, vele amadoda soyaqala manje influence abantu. Ha, vele amadoda asikahle. Hayi, amadoda vele ngiyabone kahle, aze basitshela omama bethu singafuni ukuthi kunabomama abatshela abantwana ukuthi ungavumi ukushada wena, poisonous as they are. Jehova uthi let them marry. Uye kuyafika ukuthi ungavumi ukushada, amadoda izinja, amadoda intoba kalowa, amadoda abathembeki. Uyazi ngani le ayakiyo? Have you already tested that husband entsha ayakiyo na? Bananaye ukuthi sengayiboni, kanti wena sowuprofesaya kuyo lento eprofesayayo, ngoba wena uhlulekile, then you want them to fail also. Moya wesitha, moya kaSathane. Ithi iBhayibheli ijealousy uNkulunkulu akayifuni phezu kwethu, uthi I am the only one ofanele abe jealous, mina uNkulunkulu. Haleluya! Akafuni uNkulunkulu umona phezu kwempilo yabantu. Yabona, uma ngabe besi-understand kunalezi lapho encwadini yabaseFesu, chapter, I think it's chapter 1, la likhuluma khona iBhayibheli, uNkulunkulu wasibusisa ngezifiso zakomoya sukela esisekelweni somhlaba, from the foundation of the earth. Ebazalwane, sibusisiwe. Isikhathi sejealous asikho. Hey, mhlawumbe makasekele okhona wena, mhlawumbe makasekele mina, sengambengekho, mhlawumbe makasekele izinto ezenzeka ngami angizange ngizifode. I've ordered nothing. Azange kuthiwe ufuna ukuthi kube njani ngo-19 bani, ngo-20 bani, ufuna kube njani, azange kushiwo. Ngihamba nje ezintweni emaNkulunkulu angenzela zona from the foundations of the earth. Ngingekho, Nkosi yami, I have no share, so no one has. got the right to bewitch one another. Asikwazi ukuthakatha omunye umuntu ngoba lezi zinto okubangisa zona akazi lutho, Nkosi yami. Akakesibethela ukuthi bakhala ukuthi mina ngazi next alezinto. Ngifakiwe nje, ngifakiwe uJehova from the foundation of the earth. Bekube omunye ufanele nomoya womunye. Lezi zinto zalungiswa esisekelweni somhlaba. Akazi next, ubangisa umuntu ongazi next. Yingakho uJehova bese uyaphakama ngoba ulwa nomuntu ongenacala. Lezi zinto zalungiswa nguye. Ngoba wabhekana naye, if that jealous can send you to him, uhamba uyolwa naye ukuthi why unike lokhu, why unike lokhu, why unike lokhu, bekungezwa ukuthi cha, uyalizwa lezwi ukuthi lithini. Ngenxa yalezi angiyuvuka ngine-jealousy. Haleluya! Ngenxa yalezi, ngoba ngikubambisana, Nkosi yami. Awona ubona nje thushu, so udrive imoto, nawubona thushu so uyashada, nawubona akazi la usizile ngokungazi ukuthi ngo-19 bani, ngo-20 bani, ngo-20 bani kuyoba njani empilweni yakho. But God blesses you according to what he prepared from the foundations of the earth. Sizothandaza. The place is full of jealousy. Le ndawo, the word of God alikho nakancane. Sizophikisana ngalamazwi. The name carries everything. Uma bekunikeza le ndawo, bekuphathelene konke, bekukhona konke, kwasacrificewa, kwachithwa igazi ukuze lezinto zimanifeste kuwo wonke ozozalwa la. No wonder bafuna ikhule le ndawo, ngoba bayikhula idisturba le sacrifice, ngoba le sacrifice le ikhulunywe phezu kwabantu abazalwa abantu bala. Ozalwa umuntu bala, iqhubeka kuye, iphile kuye. He will bring no change over the place, but God can change the place egameni likaJesu Kristu. Haleluya! He is faithful, uNkulunkulu ongayishintsha indawo. uNkulunkulu angasiza. Start from the that song, uyishintshe, then your house will change. Haleluya! Kunabantu ebagulayo, ibashaye ukuze ningasazi abazenzi, the character, the name abafakwa kiyo, the sacrifice eyachithwa, the words that were spoken over leyo sacrifice. Kwakhulunywa amagama ukuthi abanendawo kuzoba nje bizwe mshana naye akazi ukuthi ufuna enzeni, because uzithola naye sebenzile, uzithola naye sekahlangene nezinto ezingafanele, sekaphila kulezo zinto ngoba kukhulunyiwe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Some of them, they are initiated babancane, bafakiwe ebumnyameni, ebuncaneni bafakwa. Uthi phapha nje, akakwazi ukulala kuze kuse. Uthi phapha, kunesikhathi la kwazi uphelela buthongo, kanti babusy bayamsebenzisa. Initiated ungazi kwesinye isikhathi ukuthi konje mina ngifakwe ku-darkness. Ufakiwe because uzalwa khona, uzalelwe phezu kwabobhali. Abobhali lapho, they are speaking against you, but uthi ufuna ukhona, akukhoneki. Abobhali bathi it's time to wake up, siyavuka manje. La industry kuyaphithizela. Ngelinye ilanga uNkulunkulu ukhomba indawo, uphithizela, kuyaphithizela ebusuku, hey, kuyaphithizela. People are not speaking. Ngiyethuka, kuyenyuka, bangena ngamashimela, benzani esitradini, baye, hey, yazi izinto ozibonayo uSathane zenza through people, sizwisa ubuhlungu. But if God can help us, our prayer, yabona, kunamthandazo ongasebenzi. Ngisho umthandazo wokuthi "God bless my food in Jesus' name", ungawuthathi kancane, uyakusebenzela lowo mthandazo. Kwesinye isikhathi sebafaka izinto ekudleni, awazi, uyadla nabona khona, bafaka, bavele babambe. The powers in them zivele zenze umsebenzi, vele ugule, uvele kwenzeke lento abayifunayo. But your prayer oyithandazayo ngalesikhathi yona yenze umehluko. Bakufundisile abazali bakho, but namhlanje ulahlile, uyafoshola nje. Lethi bakuhlala phambi kwakho, uyaharinga nje, uyifaka emlonyeni, awusenandaba ukuthi baba ngiyabonga lokudla ngiphawa lo mkhuleko lo ukuvikele until namhlanje. Uthi sowungaka, uthi wena no, ah, ngithandazela abantwana or ubiza umntwana, yazi umuntu abiza uzosithandazela. Angizwanga nento le, uzosithandazela nini? Sinemilomo, sithandazelelana. For I must pray for my own food. So sidla ukudla sometimes okungenamthandazo, bese siyabuya siba buthakathaka ekukholweni. Lapha ekhaya uyadla, upheke bani, upheke bani, uyadla nawe uphekile. Don't trust that food. Thandaza, thandazele nokudla, because uSathane uyabhodla njengebhubesi. Don't just eat. Noma ungabe udlala enkonzweni, usenkonzweni, but bless the food oyidlayo. Thandaza ubonge ukudla, uNkulunkulu akugeze ngalo mkhuleko wakho. Awukho umkhuleko ongenamandla nongasebenzi. uNkulunkulu akubusise egameni likaJesu, ngoba uma ufuna ukudla ungathandaza, you become initiated, ufakwe ebumnyameni, uthi usakholwa nje uzizwe so-weak, uzizwe songasenamandla, usizwe songasayitholi reason why ngidingikholwa. So uhlasela ama-problems abamaningi afike through the food oyidla nje sinoma kanjani. uNkulunkulu akasibuyisele endaweni egameni likaJesu Kristu. Sisazothandaza. uNkulunkulu akasibuyisele endaweni egameni likaJesu Kristu. Bantwana, sometimes si-initiate izinto esizithandayo, people we love, sibanamathela, ba-initiated labantu. Initiation isho ukuthi ufakiwe kaSathane, phefumulo wakho usayiniwe ukuthi it belongs to the devil, umakhiwe. Ukukhuluma nge-initiation isho ukuthi umphefumulo wakho has been marked for darkness, ubhaliwe nje ukuthi wena ubelonga kuSathane. Uthi kanjani isikhathi awazi, kwesinye isikhathi uyazi, uyabona nawe from the dreams ukuthi la ngimakhiwe, ngimakhelwe umbuso komnyama. So uNkulunkulu akakusize, you have to fight with those parts, yabona. uNkulunkulu bathi suka eduze kwayo. God has already spoken. Uma usuthi useduze kwakho, uzanamaqeda useduze kakhulu, ngathi akusabi kahle, ngathi akusakhona ithandaza, ngathi sekusona. So izinkulumo zakhe uyezwa ukuthi they've come to kill and destroy. Move away, run away for your life. Yeke umuntu ngempilo yakho, nxa umhlobo ngempilo yakho. I-problem yenu, ithanda umngane kakhulu kunokuthanda wena. Abantu abazithanda, they prefer friends more than ukuziprefera bona. uNkulunkulu akakusize. Sathana sayini umphefumulo wakho, awusayini ukuthi owakho, ngeke ukuthi wena ube careless, owakho umphefumulo. UDavide, mbonge Jehova phefumulo wakho nawo konke okuphakathi kwakho, bambonge igama lakhe. Haleluya. Sometimes siyahamba, abanye bayaqeda isikole, bayahamba baye e-university, bajake so kuthi lezi ngisuke, mama ngiyangidinga, hey mama ngiyangidinga, ngijahele ukusuka, hey ngathi ngiyabona sengiyunivesithi, ngiyophila into engiyifunayo. Hamba uyophila into oyifunayo. Uma uzohamba ungena foundation, Sathane will initiate you la uyakhona egameni likaJesu. Haleluya. Kufanele wazi ukuthi the more uphansi kwabazali, the more ngisayivela. Uma kuphuma la ngakuthi sasivela, ngibe kufaka izinto ezizokwenza ngibe strong, ngizokwazi ukuzimela mina nale ngaphandle. Bakhona abangani, uzothola umngani othanda ivibe, othanda ukujayiva, othanda ukuphuma, athi mina ke siphume nawe, uyabhora, kumele uhlezi la, ke siphuma phume, uhambe naye le. Mawufika le, kukhona izinto ozozithola zikumele, uzobe sekubuka sokufuna yena ahambe, uthe yasambe siyelele lelanga lapho siye khona, sengumuntu ofunayo khona into esenzekile, so initiated ngaphakathi kwakho. So le ngaphandle kuyabiza. Uma wena ungathi usesendaba, ulungise impilo yakho, ubambe track yakho kahle, ubambe lena ukuthi mina I'm a one man. Uma ngibona ukuthi ngathi akukulungele kahle, hayi, angifuni ukungena. Kunomunye kuthiwa wabizwa umngane wakhe naye esetertiary, wambiza wathi asambe siye e-disco, siyojayiva, kunabantu, kumnandi, kuyaphithizela. Wahamba waya lapho, mayefika lapho bahlezi phansi, ashe ihlezi uspectator, ngoba yena akaphuzi, uyaqala ukuya lapho. Mayefika lapho ebukela lapho, ah, kunomunye usisi uyajayiva lapho, uyajayiva egcine nosisi, so lakubhekile uzama ukushaya hlobo, uthe indawo kanye wayezobhora, wayengasuki esijayiva jayiva kancane. Ah, makamshaya lapho vele akusho akamshaye yedwa, kunezinto eziphezu kwakhe. Uma mthinta lehlobo, amtshela ukuthi ungabhori la indawo yojabula, buya udese nami. Waya wajayiva naye, wajayiva naye, wajayiva naye. Yabona mose usathane njani, into noma ungayazi wena, noma ungathi ungayifuni, but uma sekakufake yona, uwenza worse. Wajayiva, sekunye manje ujayiva kakhulu lo mfana, sojayiva kakhulu manje. Le ntombazane iyasuka lapho, iyambona usengimfakile ethubini lokujayiva, iyasuka iyohlala lapha ekhoneni, ihlala khona ethubeni, ibheka le. Uma lo mfana abona ukuthi hayi, kanti umngane wami kaso akasabuyi kasijayiva. Makafika lapho uthola umngane uphakamisela amarogo wakhe, makabheka uthola imermaid ezinyaweni, imermaid bathi umamlaka. La enyaweni, ezinyaweni zakhe lo mfana athi yo, athi ngakho, ubonile, asivanga, asivanga. Athi ubonile, athi hayi, bayachaza, athi ngibone i-mermaid lisele. Kwesinye isikhathi uyahlakanipha, awufane uchaze nje ukuthi ubonile, uzenza next la kanti kunani nomsesi wami owangibusisa naye yabone into. Uthi sesi wangibuza loba ngidleleni, wathi uboneni? Uthi ngathi angaboni lesi. Uthi ngicabanga ukuthi uzongibulala ngosikhosana, angilahlela endleleni, kufanele uzokwazi ngoba ngisuke ngakakhulumi, mane wamntshontsha nje, sahamba saya lapha edolobheni kule ndawo. So manje uma ngabe ngizokhuluma angibulale, kubani uzokwazi ekhaya ukuthi ngibulewe kubani? Wafihla ngathi i-wisdom akakhona wisdom. So lo mfana lo yena wavele nje wathi hayi, ngibone la, ngibona ngathi u-mermaid. So thukile, ukhuluma konke, hey, ngabona intombazane ithi okay, suka namuhla ubala la awukaboni next, wawuvala umlomo. But kuthiwa the following week waqala manje ingqondo siyahlangana nje, hlanganiswa kwe-stress salento afanele ayigcine, angayikhulumi, angayivezeli umuntu. Ngapho fanele afunde, a-study-ishe inhloko yakhe manje sese-right. Sekosa manje bamthathe bambuyisele ekhaya ayothola usizo kubafundisi ngenxa yokuthi uvumile. So into efanele ukuthi yenziwe kuye ukuthi asizakala, akhishwe kule nto lesikamfakelile, wayesekafakile already initiative kaSathane. But indaba enkulu, akazange uSathane amntshontshe. Bazalwane, uthi uSathane bangakuntshontsha, unga-stress kakhulu, thandaza kule Nkosi, ikhulule, ikhulule. Kuhlukile ukutshontshwa komuntu nokuzingelela komuntu. Lo wayelapha ngokuntando yakhe, willfully waya lapha kuyanda, awusho wayengahlali esikoleni afunde incwadi zakhe, bahamba bayojayiva, bajayiva, but.